This is my day. Somebody shout, this is my day. Oh, Jesus, help us here. This is my day. Hallelujah. Amos 9, verse number 11. Be seated, please. Welcome to the house of God. We thank God for your presence in this wonderful place. And we believe that the Father himself will touch you tonight. The Father himself will lift you tonight, and the Father himself will lead you tonight. uNkulunkulu hola abantu ukhona namhlanje. uNkulunkulu ohlelembisa amagebhugebhu ukhona namhlanje. uNkulunkulu ahamba phambi kwabantu ukhona namhlanje. uNkulunkulu ophilisayo ukhona namhlanje. uNkulunkulu osindisayo ukhona namhlanje. uNkulunkulu okhapha amagedangu ukhona namhlanje. uNkulunkulu ophekeza amadwala ukhona namhlanje. uNkulunkulu ophulekisanayo ukhona namhlanje. uNkulunkulu owenza abantu baphume ngisho sebabanjiwe ukhona namhlanje. Azanga nganza kwethu nesipakpako size noJesu namhlanje. Azanga namafutha ngcwele size noJehova namhlanje. Azanga neintambo sona siyibambile nje size noJesu namhlanje. Azanga nokuphathekayo kodwa size nomphathi wohlelo ogama lakhe linguJesu. Kunendoda esiyaziyo igama kuthiwa uJesu. Nganza kwethu namhlanje kusihlwa nje size nayo indoda engasabanga ngisho nokufa, engakwesaba ukufa, indoda eyabethelwa kodwa yafa yaphinde yaseyavuka. Ogama layo kunguJesu. Siseseyibambile ngosiyama ngeke silahle lelo vangeli salemukela lasiza impilo zethu selibambile namhlanje. And I believe ukuthi ukhonela wena uJesu namhlanje. Azana nje kuzoletha igama lesonto, sizoletha igama elingaphezulu kwamagama wonke. uNkulunkulu onogqobo liphula amajoke nje iBhayibheli encwadini yaPsalms 29 izwi lakhe lidabula imisedari liyisiphule yaseLebanon. Siphethe lo uNkulunkulu nje ngosiyama. Yikho enye esoyiveza namhlanje indoda asoveza uprofeta, sizoveza inkosi yamakhosi, ulibo labakholwayo, impande kaDavide, inkosi umfundo engekho uNkulunkulu abamthanda naye ngekho maseyakhona bamesaba. Silethena namhlanje uNkulunkulu okwaziyo ungena ngisho emagadara, angene amadimoni abaleke. Size naye namhlanje noma ngayivuselela yikho namhlanje iyozibe khona ngoba siletha uJesu okwaziyo ukuvuselela umuntu in the name of Jesus. Oh, good Lord, help us here. Psalm 9, Amos chapter number 9, verses number 11. Good Lord, help us. Sanbonane abura. Sanbonane abura. Good Lord, help us here. Somebody read for us, please. Oh, Amos 9. Verse 11. Yes. Esihloko ukubuyiswa kukaIsrayeli. Good. Verse 11. Ngalolo suku ngiyakumisa idokodo likaDavide eliwileyo, ngivale imifantu yalo. Ngiyakumisa izihlephu zalo, ngilahle njengasezinsukwini zasemandulo. Hallelujah. Ngilakhe njengasensukwini zakuphi zasemandulo. Awuphinde isihloko esimnyama. Ukubuyiswa kukaIsrayeli. Awuphinde futhi isihloko esimnyama. Ukubuyiswa kukaIsrayeli. Labantu abangethembi laba ngithi awuphinde isihloko esimnyama. Ukubuyiswa kukaIsrayeli. Sithintene namhlanje sithi ukubuyiswa kwa-Abu. Hallelujah. Sithi kwa-Israyeli ukubuyiswa okwe-Abura namhlanje. uJehova esimphethe namhlanje ubuyisela abantu kundawo endaweni yase-Abura uzele kuzokubuyisela endaweni ephakeme ngoba sebadlale ngayo kakhulu, sebaze bakwenza imadi lamadimona, imadi lokuthakathi, imadi lokuhletshwa, imadi lokuhlaselwa, imadi lezimpi. Kodwa siyokubuyisela namhlanje. Ukaba namandla wena kodwa manje kuhletshwa ngawe. Ukawaziwa wena ukuthi uthandaza kuzwakale kodwa namhlanje kuhletshwa ngawe. Ukaba namandla wena okwenza imanga kodwa namhlanje kuhletshwa ngawe. Kodwa nesihloko esimnyama siyakubuyisa namhlanje. My God,
God has already set up the anointing for today. Ubuyisa umuntu angeke ubuyele ekhaya unjena ungakabuyele endaweni yakho. Ubabuye bakufaka indawo namhlanje labakhipha khona unoJehova ozokufaka. Ulandwe nabalahlekile namhlanje nabangawalahleka wawukholwa wawukhonza wawumazi uNkulunkulu kodwa wamlahla. But I'm here to tell you ukhona uJehova obuyisana uyakulungiselela nje bese uyakubuyisa. Siletha uJehova we-reconciliation namhlanje. Yes, abaningi bakabene naye kodwa yena akabani nani. Uyasikhathalela, uyasithanda, uyasizwa, uyasazi, uyakwazi, uyakuzwa, uyakubona, uyakukhathalela. Nabakhona bona abamelane nawe kodwa ukhona obuyisana. uJehova uyisa izinto ukhona namhlanje, ukhona ubuyisela ndawo, ukhona namhlanje. Mathimona dlala nawe, ugula dlala nawe, kodwa ukhona uJehova odeka itafula phambi kwezitha udle zibhekile. Anandaba mina ukuthi bakubekephi kodwa sethe itafula namhlanje. Jesus is involved in your case. Jesus is involved in your story. In the name of God is involved. Touch your neighbor and say, God is involved. Amphinde nesitoko esimnyama ukwenzani kodwa? Abekho abantu bamla ukwenzani kodwa? Ukubuyiswa kukaIsrayeli. Angazi Nkosi yami wena ondindwa kude waye ungabuyi. Bamele ubuye manje. Babukisa ngawe, bahlekisa ngawe, kodwa kwamele ubuye manje. Ya izinto ziyakujikela kodwa kwamele ubuye manje. Ukhona obelokabhekile ukuthi uyabuya na. Ngikhuluma abantu abadlala isonto manje, ngikhuluma abantu ababuyela kuJehova. Manje sikubuyisela noJehova manje lo oke wakuphakamisa, lo oke wakuvela emveni lo omaziyo nawe, owakunikeza imali yokwakha umuzi, wakufaka esikoleni, wakuthengisa ikari, lo owathi noma kuthiwa ubaba kasekho wathi yena mina ngizoba uyise wentandane, athi ngiyoba indoda yabafeloka. Nawe uJehova simlethe namhlanje. Angazi ngikhuluma nobani ngizena lost and found, kodwa ngizena lento yethu yakhumbula ekhaya wasezulwini. Angazi ngizokhumbuza abana izulu lifuna wena baba. Anandaba ukuthi esontweni bakubiza ngokuthi ubaba, bakubiza ukuthi uyilida. Namhlanje sifuna umntwana kaNkulunkulu. Anandaba netitle yakho sebakubiza nge-intercessor kodwa ulahlekelele noNkulunkulu. Namhlanje sibuyisa abantwana. Because before the calling, there is something you have to do. Before the title, there is something you have to do. Funa ube umntwana kaNkulunkulu. Uyingozi ukungabi ingane or kungabi umntwana kaNkulunkulu. Ungajahi uba umzalwane, ungayena umntwana kaNkulunkulu. Ungajahi ukusebenza esontweni, ungayena umntwana kaNkulunkulu. Ungajahi ukuhlabelele esontweni, ungayena umntwana kaNkulunkulu. Azathi umpostola uJohana, siyazi ukuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu. Yasinayinto engikhazayo nje, ngimela phambi kwakho angingeni as a prophet, ngime njengomntwana kaNkulunkulu. Mangibhekana noJehova angibhekani naye as a prophet, ngibhekane nomntwana kaNkulunkulu. Namhlanje ngizobuyisa abantu ke to bring bangaze balahleke engane zakwethu, ngoba lento eyithundla iyabalahlekisa abantu. Lento eyithundla iyabalahlekisa abantu. Abantu abayobusa kule nkundla yase-Amura, abantu abangabheki isikhundla, abantu abafuna indawo endaweni lithi ma umoya wombusi univukela bathi ningayishiya indawo nendawo eyakhiwa ubaba, eyenziwa ubaba. Angayenzela abaphezulu, angayenzela abaphakeme, uyenzela abantwana. Namhlanje ngifuna uphuma umntwana. I'm not here to bring church, I'm here to bring Christ. I'm not here to bring churchianity, I'm here to bring Christianity. A gospel centered on the man by the name Jesus. Ivangela lisimendode indodana kaNkulunkulu ogama layo kunguJesu.
Ngoba ngeke kube umntana kaNkulunkulu kanzabethu mangabe usahamba ngenyawo. Uhamba ngomoya. Matthew John 4 lithi uNkulunkulu umoya, abamfunayo abamfuna kumoya, lithi abamkhonza kumoya, bathi bamkhonza baseqinisweni. Nango lo Jesu emphethe mina, uNkulunkulu amaqiniso, bazalwa abangamthanda, uNkulunkulu abangamfuna, kodwa silethe yena. Namhlanje silethe abantwana, sizovusa abantwana balele bakaNkulunkulu, sokuyisa abantwana bakaNkulunkulu. Yebo bakunyathela kodwa iwalahlekelwa i-identity yakho. I'm a child of the living God. I'm a child of the living God. Phambi kwakho makuthiwa ngine-pride, i-pride eninayo ilokuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Manente ngenza ngivuke ekuseni ngijabulile, akusimali ebank account, indaba ukuthi igama lami labhalwa encwadini engcwele, ngingumntwana. Umntwana kaNkulunkulu. Ngoba wena uyini? Ngoba ngenzeka uyi-member of the church but not member of the body of Christ. Amanda saya ata mina ngumntwana kaNkulunkulu. I'm not just a member of the church if I'm not a member of the body of Christ. I'm not joining this song, but I'm singing nabantwana baka. Babethi babahlangene ababili abathathu. What's this now? Akhuleke ngabantu lana bempurampura, akhuleke ngabantu lana babosuthu namathala, namakhulwa ngabantwana, kungahlangana abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu bakhona. And I'm bold enough to tell you ukuthi uJesu khona. Noma ngayisono sakhe sibovu namhlanje kunegazi ligeze izono zabantu. Noma ngabe inkinga engasolveka namhlanje izosolveka. Noma ngabe umtholo wesindayo othula imithwalo. Ngingumthwalo nzima matshe ehlaba. Ngingiphindezelwa Tana phala akaze khuluma nobani la mawuthola kanzima ukhona thulani imithwalo, ukhona thulani imithwalo, imbiza ngayikusize, isipeyida ngasikusize, umuda ngawukusize, unoJesu othula umthwalo. Wena lonke ngithathele ngisindwayo wezani kima ngiyonithula. Thank you, Father. Thina sinoNkulunkulu Baba. Inyanga la zehlulela khona ngena yena. Abekho nabantu umndeni la wehlulela khona ungena yena. La khona isikole nemfundo ingasangeli ungena yena. La khona imali siphelile ungena yena. Somebody say Jesus. Ngethule umthwalo. Angifuna uphumelana mina Nkosi yami uthola umthwalo. Funa uphuma ukhululekile. Maswaqe futhi mawusesontweni ngoba sokhulula wena. Ungakwati mawula ngoba sokhulula wena. Uzona kuzokhululeka namhlanje. Wasibuki kabi azana kuzothatha into zakho. Sizele kuzothula lo muntu abathi uJesus. Sizele nje kuzoletha lo muntu abathi uJesus. Azana lana uzofuna ukubonwa siveza yena ngoba iBhayibheli lithi babheka kuye ubuso babo basebuyakhanya. Sizele lonke nje namhlanje basahamba la noma ngathi wabo sebumnyamena kuyokhanya namhlanje, kuyokhanya namhlanje in the name of so now, funda conscience lapho lithi lelam lesingesimane lithi on that day I will raise up the tabernacle of David that has fallen. Uba uyayibona ukuthi uyile lento. Uwawuziqinisa. Uwavela ungazuthi useseyiphethe kanti uyile lento. Enye into ezekulimaza nje ukuhamba kanti uyile lento. Ayisekho lento so uyahamba nje nakhona uhamba nge-experience. Ayisekho lento iwile lento lithi on that day the Father will raise up the tabernacle of the house of David. Watch this now, that has fallen. Uyaqhubeka nendlela kodwa uthola ukuthi lento owayithola seyisele phansi.
lento wayithola le lento wayithola seyiwile ithe indoda liwelela izembe lami usize umprofeta liwelela izembe lami ngoba iyawa lento mawuyisebenzisa inokuwa lento mawuyisebenzisa aphela amandla lithi iBhayibheli ngabona insizwa ezinamandla zaphelela ngamandla bese lithi kodwa abamethembayo uJehova they will mount up with wings. Oh phakama baba njengekhoza isebenza ukuphakamisa anandabona liswayina into yakho yawiswayina kodwa siyakuphakamisa in the name of Jesus. Amen phakama. Amen phakama. Abanga sokugijimisa abaprofeti abangaphi sonothi angazi kwenzakalani khona into yawa sizoyivusa namhlanje masithemba ngasekho sithi Jeremiah Nkosi yami wamemeza wathi mfuneni yena nimbize yena mfuneni yena nimbize yena bese ngicela noma engayina lithi uyonenzela bese uyamkhombisa Jeremiah 33 verse number 3 ukhona uJehova ke manje ngiyazi abanye abaningi babazi u10,111 thina sazi u333 Jeremiah 33 verse number 3 until Bible kelani ngimnoma ngayina uthi ngesazi u333 baba unoJehova ndlebe yakhe engasona izulu osandla sakhe singasona esifushane kube sinasindisa ikhona ephilisayo uyakuzwa baba kukhuluma nomama la okabathi uJehova kamuzwa uyakuzwa ingane yakhe iphasile kodwa uyayibuza ukuthi ngabe iyosithola isikole na iyosithola ukukhona uJehova kuswana kuna nomuntu walahlwa indoda manje elusho ukuthi kuyophela nawe ngisho nendoda isekuphelile nawe ekuthathelizelaya abalungile bangawa ngasikhombisa kodwa bayavuka uzovuka namhlanje in the name of Jesus. On that day unelanga elungisa uJehova ulungisela nje kulungisa yazi uNkulunkulu uyangikhaza ngoba ungumlungisi umkhaza lapho nje uyalungisa akaze ngikhuluma nawe kufene empilweni yakho ukhona olungisayo inkinga yakho usuka ufonela abantu kanti ufuna ufonela uJehova inkinga yakho usuka ubhalela abantu kanti ufuna ubhalela izulu inkinga yakho usuka ucela omakhi ukuthi bakusize but nawe sebahlekisa nawe indaba sayigcwele abura yonke hayi manje ukhona ongizwayo Jesus is paying attention and namhlanje sokuguquka izinto somebody say I'm turning around in the name of Jesus. On that day I will raise up the tabernacle of David. I will raise up the tabernacle of David. Now ngikaza ukuthi uNkulunkulu akaqali ngesakhiwo Jesus uqala ngepattern. Yes. Akaqali ngesakhiwo uqala ngepattern angakalungisa nje isakhiwo sakho ulungisa ipattern because a prayerless Christian will not have the power that he needs. Yeah, on the time of need, bangabu prayerless. I'm telling you, angathi pattern yakho yokungathandazi, pattern yakho yokungakholwa, pattern yakho yokungakhonza. Kunabazalwane bavakashe esontweni abahlali khona. UJehova akayakanga indlu ayakhela ukuthi sivakashe. Lithi ngajabula mabathi asiye endlini kaJehova. Hayi ukuthi asiyokuvakasha. Lana kuyahlalwa azathi uDavide I will dwell in the house of the Lord until I die. Baba uhlala naye angazi ukukhuluma na uhlala naye ni abanye manje ngihlala naye manje sesontweni kuphela kodwa manje phuma esontweni angisahlali naye but uNkulunkulu namhlanje ukubuyisela indawo endaweni ephakeme Nkosi usathane uyabehlisa abantu endaweni usathane uyabasusa ndawo abantu kodwa kunoJehova obabuyiselayo angazi ukukhuluma nabantu kunesandla esimnene esikaJesu lithi abasindisiwe abatholakala endumbela kodwa abahleli ngesesimnene sikaJesu namhlanje siyabuyisela
kule ndawo le phakeme, kule ndawo la uthintwe khona inhlungu zomhlaba in the name of Jesus. Listen to this. Now the Bible says God will repair, will raise the tabernacle. He's not talking about the building here. He's talking about patterns. He's talking about the tabernacle of David was not known for rituals and fashion and also furniture. It was known for the presence of God that will never and was never interrupted. Tabernacle ya David yayazwa ukuthi la kahlangana khona noNkulunkulu kodwa angabi disrupted, angabi distracted. Usibani ngiyifuna le worship layer eyenza abantu bakhohlwe. Bayikhohlwe ukuthi bawobani. Le worship layer eyasenza sikhohlwe ukuthi sifake makeup. Le worship layer eyasenza sikhohlwe ukuthi sifake impahla zokudura. Le worship layer eyasenza sabayinabantu esiyibo namhlanje. Le ndlela yokukhonza yakudala eyasenza salibamba ivangela kodwa Elohim prophetic sinadela. The devil is a liar. Iyabuya namhlanje iyabuya namhlanje in the name of. So the tabernacle of David was not known for rituals. It was known for the presence of God. That's what ungena endaweni uzwe ukuthi lana nje abahlanu mayambani kodwa le ndawo seyisihlalo sika Jehova lesi. Le ndawo seyisihlalo. Abazoma ngizonayo abula azange azophakamisa isihlalo. Sizele uzophakamisa isihlalo sakhe. Endaweni ephakeme la khona abantwana baNkulunkulu bayohlala bangaphazamiseka egameni lika Jesu. Umshayeli izandla Jehova. When we say he is going to rebuild or raise the tabernacle of David, sikhuluma nge-unbroken worship. Khuluma ngendumiso oyikhipha kungemnandi. Ndumiso oyikhipha ufile nayikolodi. Ndumiso oyikhipha ama-pains uweswa. Ya indumiso oyikhipha izinto zingahlangana. Imali yeChristmas ingekho, imali yeimpahla zaChristmas yabantwana ingekho, imali yeuniform yabantwana ingekuna sales ngapha nangapha uze usuthi ngangiyenza kodwa imali anginayo kodwa kube nendumiso. Abekho abantu bamnana endumiso oyikhipha umakha kubalela amalanga. Akutshela ukuthi lento niyilandile manje. I'm telling you angeke ucross over but kube nalento baba. Imele ukuvuka la ngaphakathi kwakho indumise baba. Yakhuluma le ndumiso la khona umndeni ukanene uhlangahlangene bangasazi baphuma babhekepha bese uyikhipha nohlanhla le ndumiso uthi baba ngifundile ukudumisa noma kunje ngoba simkhonza kahle in the midst of trouble. Simkhonza kahle bagcwele inkinga nangapha. Ithole sakna bosedraka bebahambe emlilweni kodwa bamkhohlanga uJehova. Ungenza umlilo bese uyamlibala uJehova. Ungavuma umlilo ukwenza umlibane uJehova. Ukuthi urepair le tabernacle manje sizothi sirepair le ndawo. uNkulunkulu urebuilda le ndawo yokumkhonza noma singenamali. Angikhulumele uNkulunkulu okhonzwa ngoba ngikhuluma ngoNkulunkulu okhonzwa nanoma kungakahlangani nanoma ngikhala inyembezi kanokuba kwengane angasafuni ukunaka ingane yakhe kodwa saplana ukuthi le ngane soyikhulisa sonke nanoma amalobole sebakhamisela but solo saseyinkosi nanoma ingane yami ifeyile esikolweni kodwa yena usaseyinkosi. Nanoma lento ekhula esibelethweni sakhula kodwa yena inkosi. Nanoma ithanda lithandazela lingapheli lingaphole kodwa yena usasenkosi. Ile njalo akana mana. Webehanda ndumiso ephuma shonisa umbona ahamba lapha asontingwena asondela ngasegedini asondela ngasesangwena usho ukuthi yabona ke manje ayisenkingena bapesa dwelling indumiso ayebesa dwelling indumiso angiyazi inhlamba ngizoyimela na kodwa ngendlala indumiso phezulu ameva ngendlela yona phezulu ameva yazi indumiso wayikhipha baba isimo singavuma usikhipha usemgwaqweni usebusuku N12 ubona ukuthi kunama spikes la imoto yakhe ivilele iwall selihlabelile
Kodwa nje uqhubeka ukuthi baba mina ngengulahle. Baba mina ngengulahle. Uyayazi indumiso khipha uthi njalo baphuma endlini. Uthola ngomhlophe gedini. Waze indumiso lapho. Njalo bawuthi emsebenzini uthola ilokale ifaka umuthi. Bathi uqhubeka udumisa. Ya umsebenzini bahleli ngawe, bahlangene ngawe, seliphumile igama lakho, bathi wabahambayo, nawe uyahamba, azakutshela umnye next year awubuya. Athi mina bakholwa, next year angibuya, hayi bantu basayikhipha indumiso. Bazothi umnye uDavid wathi ubani umuntu, ukuba ungaze umlandele kangaka. UnoJehova usikhathalelayo, UnoJehova usikhathalelayo. In the name of Jesus. Unbroken fellowship with the Father. Where worship becomes a warfare and intimacy bears what we call authority. Rather than I'm getting them swing, ungafuni car, ngoba senakhonzela ama hairpiece, senakhonzela ama weave, senakhonzela ama manicure, nama pedicure, senakhonzela ama cake. Ayithina sasikhonzela ukuthi baba lento owanginikeza yona namagunya okwenza izinto ezinamandla legunya lele ngabe ngibukela elikenza ngene endaweni kunabathakayo kodwa linesabi mungu yazi abanye bawubhekana nomndeni ongabafundi yakwazi ukuba umakoti endaweni abangakufuni khona yakwazi ukuba umakoti omncane ushadele endaweni yakhona kunabosesi abangafuni nomfowa bawuthi uyaqala ugqoka kahle bathi udla imali yomfowethu bawuthi uyaqala ufaka amazipho bathi udla imali yomfowethu yabazi ukuhluka kulapho kodwa kufuna uwaba laba funa uwabalisi uthi nombaphekela ngoDisemba uzothi bayaze babo uthi angizanga ngempila izenzoendla nithumile angizanga ngoqhuku la Listen, sofeza lo muntu abathujisa in the name of unbroken fellowship. Tanaze lento ukhonzele lento ukuthi baba lela gunya nganginalo Jesus leyagunya nganginalo wena uma umuntu afike kwathi ufuna umsebenzi uthi ake sesithandaza Jesus kube khona into yenzakalayo kodwa manje usathane wadlala ngawe noma usuthandaza manje wanana nawo usawuthenga umthandazo wakho but ubabuletha leyandumiso ingakho usubakholela kakhulu ukuthi abantu bakuthandazele wakhohlwa ukuthi iBhayibheli lithi sithandazele uJesu wathi bawabethele sibambane nathi ngiyangikhalela mina zikhalele mina sometimes masithandaza asakhaleli nebandla sesisikhalela thina kule insuku zokugcina lapho nemasonto athekwa bangena ngeyibhama basidubula sisemasontweni basibamba inkunzi sisemasontweni kodwa into engikhazayo angeke simyeke uJehova akayekwa uNkulunkulu akayekwa uNkulunkulu akayekwa uNkulunkulu akayekwa ukuthandaza usekliniki noma usesibhedlela uthandazela umuntu wangaphila washona kodwa uthi angeke kuye akayekwa uJehova ukuthandazela ungaphelelwa umsebenzi waphela kodwa akayekwa ngoba lamagugu alelizwe ayosala emathuneni asana sizele omunye emhlabeni sazele ukuzophakamisa ubaba angeke ngimyeka akayekwa uJehova umuntu ohleli nayo iminyaka aqala ukujikele manje sokuqala uyakunyathela sokuqala uyakuthuka sokuqala uyakuloya uzoyibuza ukuthi hayibo njengoba sihleli nawe isikhathi eside kangaka why usutshintsha manje but ungamyeki uJehova ungamyeki uJehova umuntu obukade uhlala naye manje sowuhlala ngawe kodwa ungamyeki uJehova umuntu wangahlala phasi wahlela likusasa lakhe naye but yena soyahluka manje sohlasela wena kodwa ungamyeki uJehova angaphuma kubantu kodwa hayi uJehova nayeke ukukhuluma nawe kodwa hayi uJehova ngoba uNkulunkulu akayekwa awumtshela umakhulethani bakhe akayekwa uJobe wathi semthethwe konke qhubeka kodwa wathi ngiyamazi
umhlengi wami uyaphila. Emazi umhlengi wami. Bantwana bafile, umfazi akasekho, into zihlangahlangene, umuntu ebekaziwa ukuthi mkhulu manje akasenagama, kodwa wathi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Uyaphila ubaba. Uyaphila abantu bangakuphileli. Uyaphila ubaba. Uyaphila abantu othi uzama ukubasiza baphikisana nawe, kodwa uyaphila ubaba. Uyaphila ubaba labo ufuna ukubasiza bangalifuni usizo lwabo. Uyaphila ubaba. Uyaphila ubaba naloba kuthiwa bajikela manje, bathi ubaba uyaphila. UJehova namandla ophilayo. Uyaphila, uyaphilisa futhi uyaphakamisana. Waphakamisa uLazaro, sekavalelwe, sekasemathuneni, wathi Lazarus come forth. Nawe ngiyakubiza namhlanje uJehova uyakuphakamisa. Somebody shout I'm coming out. Leyandumiso leya ekumbele indumiso leya eyayisho abomama nabogogo lapha ebusuku. Leyandumiso leya okuyizwe kuthomwe uzwe ithi shu engaphakathi, isishwi endlini uthi nomulele uzwe ukuthi ayikhona ngilele kodwa le ndawo yena manje seyinomkhulunkulu. Eka ngithemba uhlale nami kuze ebayisha kancane ugogo umuze ukuthi nangoke manje sosuka kamereni lakho ekhishini uhlale nami okuze kwenza noma kathiwa uthole ubhale ekuseni uzwe ikhanda likushaya kancane asebakhona lo ehlabelayo kuze uyanyanda umseleya owakuba uthi ufuna umsebenza uye phambi komzali wakho uthi mama ngiyaphuma ngisakofesa akese umthandazele umzathi kuze kube Jesu ngekasithe uhlale nathi nebokuze siyavuselela namhlanje abula ngelasithele uhlale nathi Jesu sithele izandla Nkulunkulu. Njengoba nawe uzimisele wangambiyeki angeke ubiyeke nawe. Njengoba ngifuna ukubamba yena abekho abantu bamla ufuna ubambise kwa-pitbull bamba yabona i-pitbull ingazibambe yabayishaya bayithela ngamanzi into lokho engayeka ubatshela akuvumi kodwa ngeke ngiyeke uyana kodwa ngeke ngiyeke sibonga uyana manje kodwa angeke ngiyeke akayeke uNkulunkulu Bese uNkulunkulu ukuzibambele wena ekhaya. Bayeke bonke. Babuyele bayofemba, babuyele bayophahla, babuyele inyangeni. Sale wena. Sale wena. Angazi ngivusa bani ozoba part of inside. Bangaphuza bonke ekhaya kusale wena. Abapheme bonke ekhaya bakusale wena. Abadala basebenzisa imithi bonke ubatshele kodwa kuyosa ngimele bafowethu. Uzibatshela ngimele bafowethu. Ngimele bafowethu. Angazi ukukhuluma nobantwana kodwa sivusa abantu ababuyela endaweni yabo. In the name of Jesus. So in this place, God is not just gathering us. This is becoming a dwelling place. Sing a prophet, sing a man, then the Olena will become a dwelling place. A dwelling place. A dwelling place. The time when Batmanga Safulu Sonda, Bapuzu Chwala every day. Baloyana Mlibe Seko. Bakutuzana Napa Nanga. The Abulanja Babloyana to Tengama Palms. Santo Robo Paka. So Father my palms. Bavele Babloy. Babloyana Jewish, Nakona Sawen, Isanga Tulok Tula, Bavele Babloy.
upresidentela bemandiyene okhisa wathi ngifuna nje uyivavele bakuloyele yona bathi ukhona osindisayo nabangayiphontsi into abayiphonsayo. Isaiah 54 uthi noma kangisiphi isikhathi esilonelwa abangcwele angeke siphumelele, lokhu abakuhlanganisile angeke kuphumelele. Kuyaphupha namhlanje, kuyahlulekisa namhlanje, kuphupha amandla namhlanje in the name of Jesus. One day I will raise the tabernacle of David. Number 2, he said I will repair damages. Jesus. We are damaged. Siyasonda but we are damaged. Babathi umntwana sowudonsa nentambo yokugcina. Awugiya number 5. Nalo nyaka uqede nje nenkosi sikelela. Damaged. I'm talking about people who are smiling but they are dying on the inside. Siyahleka kodwa kukho mnandi. Babona sonto lishama thomoyo bathi kumnanda kodwa we are damaged from the inside. Umjolo uyasifafa. Impilo iyasivuruvaya. Impilo nesiphilayo ngenzawethu. Uhleli nomuntu bese introduce umuntu omusha. Ube istepmother somuntu ozelwe utho. Just ayikho into ebuhlungu njengoba damaged. Sometimes you are damaged in your own family. Ayikho pain ebuhlungu njengoba i-breadwinner ekhaya. Kuthiwa nje uwe oletha ukudla lakhaya. Indlela abakunyathela ngayo laba abadla ukudla okuthengwe uwe bathi bangasutha bese basebenzisa inkani yokungaqashwa kwabo bayiqondise kuwe kodwa ubaba useva ama-breadwinners namhlanje. Lokho abantu bamla ubaba useva ama-breadwinners namhlanje. Yazi ukuthi kweminye imisi nawe i-breadwinner uthi uthenga ukudla uvela omunye athi angidli mina le achale akangazi lokho ukuthi ngiyaqaleja lo uzumangale phela kube konke allergy ngawuthenga kwakho. I'm telling you athi omunye manje ngithenge kanjani ihlabishi eliphephuzi omunye athi akudla ukudla okumela green pepper. Uzumangale ukuthi ngifela ukuthi ngiyi-breadwinner. Bangabe uyasebenza la uyi-breadwinner ekhaya ngifuna ube ngey'nyawo zakho kunogqobo lehlayo manje. Ngegqobo loba usibekezelo lokugqobo loba umkiniseti. Bangabe uyasebenza ekhaya iba ngey'nyawo zakho usebenzayo. Noma kathiwa unebhizinisi lakho ekhaya bondliwa uwe iba ngey'nyawo zakho manje. uNkulunkulu olungile, uNkulunkulu othembekile. Siza ngama-breadwinner kule insuku zokugcina. Manje ngoDisemba imali yeChristmas yibo, imali ye-uniform yibo, imali yokuvusa imuzi yibo, imali yokusupporta abantu yibo. Jehova basize in the name of Jesus. Somebody say, receive my blessing. I receive my blessing. Listen to please. Damaged. Okunye uba damaged i-identity. Our damages or the damage that we are suffering right now, the identity. You don't know who you are. Uzofuna umuntu ophilayo kwabafile. Ufuna nempilo yakho bawuphonza amathambo ezinje zafa zishayiswa ilori ya Ostazen lapha. Bahlola impilo yakho bayihlole ngamathambo ejubela shayiswa ilori. The devil is a liar. Somebody say I'm coming out. Damage identity. Umnyaka sasazi ukuthi umfana noma intombazana. Umnyaka sasazi ukuthi uyakholwa noma akakholwa. Ngokusonta nokukhonza kufanana. Bible ngeke saziwe njengabantu abasontayo lithi siwaziwa njengeikhonzi. SikaNkulunkulu ngiyasonta uba kuchange identity akase uyikhumbule ukuthi uba uyawariya wena sewuhlezi uwarita sewuhlezi ukhala somebody say I am a warrior. Why you call it kangaka? I am a warrior. Some of you have what we call diluted worship. Diluted worship. Ayikho into ebuhlungu njenge diluted worship. Umuntu ongazazi ukhonza ubani? Khonza umfundisi noma ukhonza uNkulunkulu. Noma into seyiphambene nezwe ukuthi amen. Noma into soyibuka ku scripture yikho kodwa uthi amen. Yeah, abantu abangasazi diluted worship.
bantu abakhonza imali esontweni abasafuna uJehova bafuna imali. Umuntu uzakwenza uzobuza ukuthi umprofeti imali zami ziphuma nini? Iphuma njani imali wena uyokhohlakala ngemali oyinikezwa uJehova? Uyayikhipha kanjani imali ungazani noJehova? Ngoba indaba iqala relationship before rewards. You can't be rewarded for your detachment from the Father. Isonto kanza kwethu uNkulunkulu akasifada Christmas. Akathi ho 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 ho. uNkulunkulu wethu. He brings hope. He brings now the guys of uNkulunkulu wami, he repairs damages, and those who are damaged, those who are never like Jehovah unendaba ukuthi umfelokazi. Jesus. uNkulunkulu uyakusebenzisa. Yes. uJehova uyakusebenzisa. Kuthiwa nje last year indoda yakishonile this year uNkulunkulu asebenze ngawe ngamandla. Jesus. uJesu nani ngaba nazi kwamemezela omunye kuthiwa umfelokazi igama lakhe kuthiwa uProphetess A. Wathi yesimone lo muntu omphethe esandleni manje umsindiso osindisa umhlaba wonke. Simone mphethe ngesandla ngambone kodwa this prophetess eyayihlele esontweni yambona ethi loya wasezulwini ngoba thina bantu abantwana baNkulunkulu silihlanga elikhethile. Sibonakala siqukwini ukuthi hayi khona unoJesu lola. Somebody shout I have Jesus. Labo kunye prayer fatigued. Bazabathandaza bambonani kodwa bathi egama lika Jesu. Jesus. Nikala ukuthandaza ubone nangale posture ukuthi sowuqedile. Egama lika Jesu. Phendula uNkulunkulu. Phendula Jehova. That's what Christians are doing now. Prayer fatigue. Noma batshela ukuthi siyathandaza manje sisenkonzweni njengale mvuselelo le sine fatigue. Azathi omnye ngithandazelani ngoba uNkulunkulu akangiphendulanga. Ngoba safundiswanga ukulinda. We no longer wait for God to lift us up. We have our own strategies and systems to go back up. Mina ngiyamlinda ubaba ukuthi angiphakamise. Abekho abantu bamla kodwa uyalindwa ubaba ukuthi enze njani? Ukhona uNkulunkulu ophakamisa abantu. Awuyekele kufuna izandla zabantu. Yebo. Uphethe umakakwila. Umkhumbi mawuhlaselekile. Wathi uphethe kube nguwe Nkosi. Nangabe kunguwe ngibiza. uNkulunkulu uJesu wambiza. Lithi wanyathela weza kuJesu. Kodwa lithi the minute abuke emva waqala waqwila. Ngoba enye into ekwenza ukuthi ube prayer fatigue. Usuke ebuke emuva. And mawubuke emuva usuke ubona uNkulunkulu angakuphenduli. Ngoba uSathane uyakuvala lokhu uNkulunkulu akuphendulile. Bonke abantu abakhathela abangasakhona ukuthandaza abasathandazwa ukuthi bathi ngithandazile kodwa uJehova kenzanga. Akhohlwe ukuthi kunomuntu ose lapha eGeneral right now ohleli kune drip esandleni kunomshini okhala duzane naye ubela ukuthi tit kunomuntu owenza nayo abathi dialysis. Lento yenye une kidney failure funa beloko aya for dialysis yena ulana uyaphila uright kodwa uJehova akaphendulanga ngoba uphefumula sesakwenza ungazuthi yinom kanti khona bakukhokhelayo ukuba alive namhlanje. Kulo nje khona sesibhedlela manje kuthiwa i-medical aid yakho baba say depleted. Lendaba yale machine le kumele siyicime manje. Kuba la khona ufonelwayo manje fonela umndeni kuthiwa wozana asasenze njani manje ngoba i-medical aid angeke isamkhavara for lamalanga kuba lo mshini. Umndeni mele udecide manje ukuthi siyawuqima umshini noma siwuqime. But wena bheka ulasontweni manje. Bheka ulasontweni manje. But uJehova akaphendulanga. Kusho wena abakuloya bakuloyela ukuthi ufe kodwa waphila. Kusho wena abakuvalile ukuthi ngisho uthandaza ungazizwa kodwa manje mawuthandaza uyazizwa. Kusho wena owugula uphethe ikhanda wathandaza selihlule igrandpa nawo onke ama-pains naseniyahamba. Angazi ngikhuluma nobani la. Asifundele ukumbonga uJehova. Asubona nje uphahla ukuthi noma ngihlala emkhukhwini kodwa hayi ngiyabonga. Nginendawo yokulala. Ngoba khona base-downtown manje. Njengoba balina badonsa ama-plastic. Bawulala phasi ama-bridge. Wena unendawo yokulala. Omunye athi asidle inyama lakhaya kodwa at least ikhona ihlabishi. Khona umuntu ongenako ufuna uvule embhinina akabonga uJehova. Ensukwini zokuphila kwethu uJehova senze njani asimbonge. Fatigued. Prayer now heart bruised by delay and disappointment. High probability.
Lizethe iBhayibheli uduzane nabanhliziyo zabo zaphukile. Kodwa njengamanje asimboni uNkulunkulu, sibona ukuphuka kwenhliziyo. Ngoba lamehlo wethu afundiswe ukubona ukubona ukubaluleka kokuphuka kwenhliziyo. Ngoba kunabanye abantu abakulinde ukuthi uzogule bese bakha imali ngawo. Mawufika kubo abakutsheli ngoNkulunkulu oduzane nohlala nabantu abanhliziyo zabo zaphukileyo. Bakutshela ukuthi lokuphuka kwenhliziyo kukufakela i-high blood, kukufakela nakanti kube wena ubona uNkulunkulu nale high blood ngabe isi right. Once impilo iphula inhliziyo, kukhona into ozoyifuna ungayitholi. Hayi abantu abangizwa lapha. uNkulunkulu kuyenzeka umcela ngathi yes athi no. Naphela funa sintshela amaqiniso. Khona umuntu oyohamba ngakwa i-drive imoto. Khona umuntu oyohamba ngakwa igibela ibhanoyi. Khona umuntu oyohamba ngakwa vacation. Khona umuntu oyohamba namhlabeni ngakwa waphuma kule country yase-South Africa. I-passport unayo izi-expire. So some prayers won't be answered because uNkulunkulu uphendula umthandazo weyidingo zakho, hayi weyinkanuko zenyama. Abanye bethu inhliziyo zethu ziphukile nje ingani ngoba sifuna izinto uJehova angazinikezanga zona. Funa into zabantu. Okuyabahalela. God will never reward envy. God will reward people of encounter. Okunye hayi ukuthi uyadinga unomona ubone kuphethe umakhe. Sikhathi sokumemeza siphelile manje. Sikhathi somjovo ke manje. Okunye inkinga yabo awukudingi kuphethe umakhe. Nawe ufuna ungena umakhe hayi ukuthi lento uyayidinga. Okunye ukukhulekela kwazi kwaphuka inhliziyo akusinto zalelwe yona. Singakho izinto ayithengile ezikakho kodwa sihleli phezu kwefridge. Singakho izinto ayithengile esihlezi kakho kodwa sihlezi phezu kwamatafula namakhabethi. Singakho izinto ayithenga kodwa ziphansi kombhede zibanga amaphela nokungola. Ungayidingi lento bakukhona umlayayo. Inhliziyo iyaphuka ngoba uhalela umjolo wabanye abantu. Inhliziyo iyaphuka ngoba uthando ufuna uthando lasemafilmini. Akusika kumovie, akusika Hollywood, kuseabura la. Abekho abo Trey Songs la, kunabo Mduduzi, kunabo Siyabonga, kunabo Sibusiso, kunabo Mdumsena, abekho abo Chris Brown la. Lohlezi phuka inhliziyo yakho ngoba uhalela imoto enkulu kodwa usahlulwa imali yokuya down. Ngoba sikubona ke time ukuthi emotweni angawulungi. Wena nje usakolota le-time sokona ukuthi angawulungi. Ufunda komanje nesikoloto esingapheli. Usokona ukuthi khona ongekusalunga manje. Inhliziyo yahlezi iphuka mawuhalela into esekudeni nawe. Into ongayidingi akasoyibhale phasi into oyidingayo. Ento ekukhalisayo ngenzeka uyidingi. Constance bakabe ningithuwe ekhaya aniyidingi indlela ama-bedrooms awu-10. Imile nje nkosiyama kwabanye abakhayo imile indlu ngoba bafuna amarumu amaningi. Ela sithele uhlale nathi kuze abanye bathetha ama-subject esikolweni ngoba babona abangani babo balandela lawo ma-subject. Uhlele eklasini ukuthi ping pong nyang nyang angezwa next. Inhliziyo hlezi iphuka amakuphela unyaka noma kuphela ithema ngoba le nto ayifundayo akuyona into eyiphasini yakho. Abanye inhliziyo hlezi iphuka ngoba wafuna ingane imali ungekayo. Baba phambi kwakho manje Nkosi wathi bawungithanda uzongizalela kodwa uthi ubheka isikatulo sakhe sasende fix. Uyanda njani ingane asegqoka isikatulo sasende fix. Wamzalela manje uyakhala. Iziphulwa uthi sifuna izinto esingazi-afford. Umuntu athi athola ukuthola ipension afune i-Mercedes Benz uyoyisavisa ngayo.
khona ngekudele baba kodwa kuyoqala mina ngokudelisa inkani baba khona ngekadele empilweni yakho silethe yena kodwa funa sikudelisa inkani ngoba umuntu okugijimisayo bekumele ngawugijimisi umuntu okufunayo bekumele ngawufuni uyenzani i-iPhone ekhandla lakwa-Andrew ufunani i-iPhone ya 50,000 kodwa ekhandla lakwa-Andrew ayisebenzi ingqondo baba imali ye-iPhone yakhe baba uyenzani i-iPhone ngena-license Lasiphuka inhliziyo ngoba siyahana kune iPhone 17 kodwa unayo ne-N1 ne-N2 ne-N4 angazi noma i-N12 ikhona usebube futhi sincela ungivulela umsebenzi ufuna ukuyosebenza eTronop ufuna ukungena eTronop Otambuza ukuthi uqualified for it. Yini certificate onayo? Ayikho. Kodwa ufuna ukungena eTronop. Uyongena esifuthweni kuze kuyovalwa. Yaphela isizini yokugaba kuze sikashwe. Yaphela isizini yokuloya abantu size sikashwe. Right now ufundele bese uyangena emsebenzini. Anasikhuluma nobanga ofuna umsebenzi siyawuvula manje. Ofuna umsebenzi siyawuvula manje. In the name of Jesus. Nabo bunye. Enye into liphula inhliziyo eyi-1. Nginenkinga eyi-1 ke ngiyashupha mina. Umuntu ngiyamkhipha esontweni. Umuntu ngiyamkhipha esontweni. Mina ke iwunga angisebenzi. Ngizela namaphoyisa angihlali nje. Ngiyangizwa mos angihlali mina. Angizanga kuzohlala la. Ngizele kuzosebenza mina. Akuhlalwa la. Sizokutela nje uye ekhaya. Ngoba sizanga kuzosiza abantu. Funa basizakale labantu. Jesus is the star of the show. Not you, but Jesus. Jesus is the star of the show. Ngiyangizwa bakanza ba? Okay. So abanye bawu disappointwa into yodwa. Bafune into enkulu kunabo. Omuntu ufuna ukushada nosomabhizinisi. Kodwa akwazi ukhendlisha ama-accounts. Ayangiyazi lento engikhuluma ngayo kodwa la. Omuntu ufuna ukukhanda ukushada nomuntu onemabhizinisi ney'mali. Kodwa akakwazi ukhendlisha ama-accounts. Ayikho into yebhizinisi angakayiqoqe etatayo. uNkulunkulu akamsize kule ndawo le. Kanti kusukela namhlanje isimo sami siyaguquka in the name of Jesus. All right, no problem. Akusuye ubafo man. Ubafo bekafuna umsebenzi. Charles, akuyena ubafo bekafuna umsebenzi. Ubafo uthi ufuna ukungena eTronop, ngingamphazamisi. Nango sihluphayo. So, waqhubeka wasihlupha sizokuqela. Siyakuthanda thina ne. Sifuna usizakala. Kodwa wasiphazamisa. Ubafo bekafuna umsebenzi lophumile waseTronop, ngingamphazamisi. Uyongena futhi eTronop by fire by force. Ikhona abantu kanza kwethu. Disappointment. Abanye bafuna ukutshintsha abantu. Nomuntu umthola bheda ufuna ukumenza abe right. Awuyena upop the builder baba. Bazama ukumlungisa umuntu osomdala namazinga 32. Bakhona balungile. Funa bona in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sometimes it's not going on. Now we will raise up rules. What? Rule. Former glory. Kuna umuntu bekashisa la kodwa ngasashisa manje. Bekaziwa nje la abula ukuthi sibhamu thuva sana. Kodwa manje into asayiphelile ngathi ama Weet-Bix. Former glory. Former. Abanye abantu former. Wena bawaziwa ukuthi usmart. Kodwa manje sewushisha udaba. Sewushisha udaba manje. Uba uyakutshintsha lokho is returning the former. Former. Abanye sathi batshela ukuthi abayekele icream bangasizwa. Kodwa uzokuzama ubaba. Let you offer zebra and fireman. The fire that once burnt in families. Kunamilile yayivutha emakhaya. Asinamakhaya la abula ebengathandaza kuzwakale. Kuthi base bathandazile laba isimo sase-abula siyaguquka. Ubabula ubuyisela lo mlilo namhlanje. Kunabantu abasha ebebahlabela babathandaza.
kuzwakala ukuthi kunabantu abasha abura kodwa kwabanenge bathathayo lowo moya siyawekhuza namhlanje sivuselela lowo mlilo in the name of Jesus. There are some people here in 2010 who were leaders kodwa manje nazi kwenzakalani. These people were bringing life eAbura. These people were bringing Abura to its a rightful place. Kulo municipality esikuwo. But right now, kunendi abavala. Siyabavulela namhlanje. Leaders will be leaders again. Intercessors will be intercessors again. Worshippers will be worshippers again. In the name of Jesus. That's good. Abura bekunabantu abashumayelayo. Kodwa manje awuthi Jehova kasisize. Kodwa Jehova kasisize. Imvuselelo ayisi nomlilo omusha. Revival doesn't invent fire. Revival reveals embers. Kunamalashela avuthayo. Kodwa nje bengavala umlotha. Namhlanje sithi wehla mangwele sivuselele Nkosi Jesu sivuse. Nomuvela abona bakhomba so kodwa khona uvuselela la bese bahlekisa lawo bathi ukusebenza ukwaba right njengoba sekanje manje abanye bakhuluma kanjalo walolwa yibo abanye bakhombayo nje wathakathwa yibo kodwa uJehova uzokuvuselela Nkosi babangafuna ukuye kumsebenzi. Kunomuntu oyiwani nje emsebenzini. Hleka kakhulu, khuluma kakhulu, kodwa uyumthakathi wakhona. Ubazi bonke ukuthi amalunch wabo beza nawo nini? Bazizwa njani? Indaba uziphethe zonke. Baze baphelele umsebenzi abanye ngokuyimpilo emsebenzini. Kodwa uJehova uyangivuselela. Omunye waqoshwa umsebenzini ungahamela aqoshwe ngoba waqanjelwa amanga. Sivusele. Sivusele. You can't provide. Not because awufuni, but you can't. All odds are up against you. You've got nothing to show. Nabantwana ekhaya indlela bakukhulumisa ngayo. Uyezwa ukuthi sebakhulumisa into nje. Obaba ngegama. Obaba ngegama. Ayikho into ukuthi ube umama ekhaya, ube umama endlini kodwa there is nothing you can say. Ukhula njalo. Ayikho into khona ukuyilungisa ngokuhleza ukhula. Kodwa khona umuntu ovusela naye. Oh Jesus. Khona umuntu ovuselela abantu bakhe. Kuba usisomdala ekhaya. Ufunde. Kodwa ungawuthola umsebenzi. Kube nje nabantu ekhaya
nabafundayo baze baphelelwa amandla ngoba bathi usisimo sinami phambi kwethu wafunda kodwa akaqashwa. Sifundelani ngoba lo sisi wafunda kodwa akaqashwa. Sibusele bakwazi ukuthi uyakhonza. Mzuzu loyo uyamthanda uNkulunkulu. Mzuzu loyo uyaserve esontweni. Mzuzu loyo uzinikele kodwa nje uvalekile. Enazathi omunye niya-apply na. Kube nento ehlaba enhlizweni lo muntu uyazi ukuthi ngi-apply kanganani. Kodwa kwenzeke next. Angizange nokuzokufuna imali ke kodwa ngeke ngoshintsha. Into engizoyidinga ukukholwa kwakho. As long as ukholwa khona into esizoyiguqula namhlanje. Yebo. Jesu wami uNkulunkulu wami emthanda kangaka kanje lo Musa wathola uBartimaeus lo Musa owatholwa impumputhe lo Musa wathola indoda naye yamethu chapter number 8 ayinoqhobo wavela wathi ngiyathanda ukukuphilisa wayiphilisa lo Musa Can you give me that grace? Jesus. Angazi ufuna umusa wani, angazi ufuna uNkulunkulu akwenzeleni, kodwa mawula ngaphaka sisele wena. Cela uze ngaphambili. Jesus. Change my